Ngiyakhuleka, oh baba ngiyakhuleka, oh baba ngiyakhuleka. Sanibona bafethu, ngiyabingelela. Usicebi lo umfowabo bese owaziwa ngelika Mr Qalaza. Ngithi angizonibheka la kade nganigcina. Hey kodwa ngibuye ngayithandi la makhamera ko TikTok. Mase ngiyifresh kangaka ebusweni. Angiyithandi leyo nto. Like hanike lo live bafethu no share. Shake RSA. Dabuli sengujabuli hash manje. Ngiyafana umkhuhlane bafethu. Ngiyafana umkhuhlane. Breeze unjani sizuba usisi wena? Bloemfontein. Thank you Amanda. Soma phisi kazwelonke futhi sacela ungibone kubopha nazi izinja zinqede umnyango. Khahlela leyo nto. Wandile Fahad kuhamba kahle ngiyaphila mfethu hamba kanjani? Ngabe ngiyakuthakazela ngithakazelo zaka Fahad angizazi. Hey. Ngisanazi ngilo live bafethu. Kwenzekani manje? Awu wandile Fahad sengishilo nje ngathi khamba nje wawubuza njalo mzokushaya. Bastard. SG Master right, ngi-right mfethu khamba kanjani? 2K Twins. How's this lapho mawela ma 2K? Alina Radebe. Ngiphilile kunjani? Nkosi Vena Mkhuthuzi Saleng. Hi. Mvelo Sibiya, yebo mfowethu. Bafo uyaphila, cela ukukhuluma nawe into ephuthumayo kuyipanel. Nkosana media. Mawukuthi iphothu leyo nto iyaphuthuma ubuzoyisho nje la ngibona iphuthuma ngempela. Kodwa mawusakwazi ukuthi uthi ngifuna ukukutshela into ephuthumayo, shutha kuphuthuma. Mhlazane kuphuthuma usiyongitshela, mase kuphuthuma ngempela kodwa. Manje ningitshela bafethu. Aniphethe kanjani ama videos amamasha? How is the collab treating you so far? Kwale collab lama collab engiwashaya nalabafana. Iy'nkabi zami lezi zalapha eMlazi oLungelo no Olwethu. Injani? And there is more coming. Nkosi yami. Featuring Okhuza Umkakho. Kunalaba futhi ekuthiwa Ukhuza Umkakho. Nalo munye weBlack Soil. Ubani? Manje bayangididanisa uSenzo. Yes uSenzo. Siningi Spanish seza nje bafowethu. Mhlawumbe ama video unreleased engawashaya nabantu mhlawumbe u10 ukhona ama video u10 ngiwashaya nabantu nje ngingakawakhiphi. Amanye mhlawumbe u5 asedithiwe, amanye ahle nje asahlelelwa. Namanye ngisawashutha. Nje kwangisiza ukuthi ngishuthe kakhulu ngoba manje umuntu kade agcina ukushutha. Hey. Sokwazi ukuthi enze izinto zakhe kahle. Manje bengingakwazi ukuthi ngenze izinto zami ngoye ngicabanga samele ngishuthe. So yeah, anitreat kanjani bafethu? Ningitshela niphethe kanjani? Ubani nifuna ngimfeaturishe? Ngifuna ngiyabonga Amanda, ngifuna nginiphathele baba fethu. Engizoke ngikhulume naye nje nijabulela umbona ngamthela impama. Uphi uDubu useMaritzburg mfethu. UseMaritzburg mfethu uDubu. Yazi ngiyethisa ingane zasenhle ngisacela ungisupport. Ngikusupport ngani kwa mina mfethu ngisadinga isupport. Yazi mfethu abantu mfethu. Inkosi yami. Ukuze ngintshele ngumkhuhlane. Ayibo lonto. Uthando comedy. Sazoye ngikhulumele nomfokathando. Ngimxebule. Ukuthi angifuni wena mfethu ukubuye ngiphathe labantu uthi nabo bashaya content yokushayana vele. Mase nina expect ukuthi lo muntu mase ngimfeatureile ngizomshaya kunzima. Yabo nje uma uthi sicollaborate nomuntu kumele ngisebenzele pay kwenta iyona. Mawukuthi vele ushaya icontent vele ukuthi uhlezi shawa. Mangimfeatureisha ngomshaya. Kodwa mawukuthi umuntu naye ingqwele eshaya ezinye angikwazi ukuthi mase ngimfeatureisile ngimshaya. Nayibona lonto. King Nathi ngiyabuza webhuti ubuza uthini mfowethu? Queen T ngicela ukushaya ama video nawe. Alright mfowethu sowashaya.
Stan Society udabulisi hola lapho. Wandile Fahad cela ufeature mina please. No right ndona ngizokufeature. Ngizokufeature mfethu. Awungisabi manje Hope. Ha mfethu why ungangisabi bhuti wami? Nkosana Mita ngicela ungipostela ivideo yami lapho ku account yakho ngicula ungipromote. Angikwenzi lo ma promotion nduna, only do song promos. Into engiyipromotayo ingoma kuphela. Okunye nokunye Nkosi yami ngiyayideda indawo, ngiyabonga Savage. Okunye nokunye Nkosi yami ngiyayideda indawo abangenelelo yabo. Kumele phela mawenza icontent ube nomona. Ingoma ipromote wena. Ngiyabonga sicelo ngegift, ingoma ipromote wena, ama account promote wena, hayi. Ngiyona content creator nomona. Hey. We Amanda kanjalo, Amanda mfethu. Kodwa uthi ngithule ngingakhulumi ngiyabonga. Nsika, thank you my chief. Thank you my chief. Yeah, wathina abantu la. Yasebuthile Nkosi. Yasekuthekile nje. Utawusinkwa bona Sawubona mfowethu kunjani? angifuni lapho Hayi siyaphila nathi mfowethu siyabonga. awene video khona right amnandi yas Ngiyabonga mfowethu. ngathi ngawenza everyday lama video akho futhi Oh, like I must drop every day. yeah ungasobe everyday Ngiyabonga mfowethu. Yazi ukuthi lawo mazwi ngiyawahlonipha asho likhulu. Ngiyafisa ngabe ngaphossible ukukwenza mfowethu lokho. yeah Uhlala kuphi sala? la la ngase idot Sweet water. Hayi ngiyakuzwa mfowethu, ngiyajabula ukwazi. Ngiyajabula nokuzwa umbono wakho futhi ukuthi wena ubona ukuthi ngenze kanjani when it comes to videos. Sazoyicabanga kahle ngihlaziye leyo nto ukuthi ngidrop every day. Mhlawumbe ngenze ngiphumelele. Ngiyabonga mshini. yeah yes Hayi kulungile insizwa yakithi. la sharp ke Sharp ne? easy implement Simbola. Hayibo. Kwenzekani? Ngathi ayina network lenkunzi. Balo uthi kumele ngiphathe uDon Shemula noLeon. Hayi ngeke mfethu sake sakhuluma nentshebe mfethu uLeon. Khona sake sakuhlela ukuthi umuntu obusy yabo. Angifunanga ukuthi lento ngiyithathe ngenye indlela, ngabona ukuthi umuntu obusy ngamiyeka nje. Mayese ukudedeleka ukuba busy uyobe sebuyela kumina sibe sesisebenza. Kodwa nje umuntu engake ngakhuluma naye loyo. Ngaphatheka kabi uWC inkume engayifici lensizwe khona. Wayifica. Awushintsha umlomo, manje ngizoshintsha mase nguvala live. Senifuna ukuthuka njalo wobekwa nje. Mntaka baba ngikukhonzile, ngiyabonga mfoka Msimango. Thank you very much my chief. Mtamarishi wasenzuzo. Content over everything my chief. Ayikho into kumina eza ngaphambili kwecontent. Everything mfowethu. Even intombi engangiqoma mayisithi sithando sami uyangithanda ngithi. Yebo sithando sami ngiyakuthanda, indaba ubuzelana. Qala ungithanda ukudlula icontent. Yabona me wathi ungithanda ukudlula ikho. Ngamxosha. Ngoba manje content umkami, uNkulunkulu wami, umsebenzi wami, my girlfriend, because isikhathi esiningi nje ngisichitha ngicabanga icontent, okuningi engikwenzayo icontent. So content over everything. Okunye kuyalandela. Awususe lento esekhanda ubuye nervous, ungazongijwayela kabi wena. You bastard, ungaze lapha.
yo Bloemfontein. It's yeah, ama message abuya abaleke la yini lento ama comment ngithi ngizofuna i-comment yomuntu ayisekho. Hey. Uthi ngibo. Double ibhandelana wena. Wasembo ngiphilile kunjani? Amanda, hey yabona Amanda mfethu. Hey. Amanda bafethu. Sikhona nene, uyinkosi ye content. Thank you my chief. Mina ngu-WC, ngu-WC kwamina mfana mangibhedela. Yo Bloemfontein. Ngawe wena ngashaye wewe kwakhayisa abantu bathi mbambeni. Ngikuthanda kabi na ngifisela konke okuhle shame. Ngiyabonga amakhambule. Uyukuthandwa Nkosi yami kuyinto enkulu kakhulu. Wandile, thank you very much ke gift. Bafethu ufaka la gift engathi sekuyi competition le ama gift. Yabo uzofaka ama gift amaningi. Kunento azoyifica ku inbox. Evela kumina. Mfoka Jobe. Oh hey. Nkabi yami. Ngiyathemba ugrand lapho phutiza. Ngiyabonga mfethu ngigift lapho. Ngisacela ukubona ubopha, nizombona ubopha. Nduna sila kwabuya kwabulawayo sithumela uthando. Ngiyabonga mfoka Vuma 923. SCA official G7 uWC Komado. Indoda yomzulu. Webhuti kumele ke ngikubone ke sidabula icontent. Siyeke isinko. Good luck. Avela lwa kunjani uku-acta nengqwele? Kuyinkinga. Kuyinkinga uku-acta nengqwele ngoba manje khona esake sakwenza lapha sasisemlaza iyafika ingqwele. Into eyinkinga ngoku-acta nayo amavidiyo ayiwabhali. Yabona nje kunamavidiyo ngicatha u3 engangiwabhalile ngithi sowashaya naye. Wafika wakhala wathi ayingeke na lento yamavidiyo abhaliwe akwayijwayela. Ethi nenibone lo hlobo lamavidiyo engilenza ukuthi kufike kuvela ikamera ngala ibuye iveze mina ngala mase kuqhuma impama iveze ngala yishini. Yena akazazi ke lezo zinto uthanda ukuthi ivideo makuyivideo ibe yi-one take. So kuba nzima ngoba manje kunale yayiposta kwi-page lakhe ethi wena lo buso bakho singadla ngaba. Yabo leyo video leyo. Even nalesa ayishaya kwamashu K-Cap. Lo muntu uvana nikeza u-cameraman ifone athi awushuthe la. Mase ethi asisho noma yini. Hoyibu. Sidukuduku nje kanje athi asisho noma yini. Ibiqala ikamera lapha. Usiyafika usiyakuyisa manje awazi noma le video ngimeyise noma ngimsikaze ngobopha. Kunzima mfethu ngicatha uphendulekile umbuzo wakho mangithi akulula ukushutha naloya muntu lo. But kumnandi ukusebenza naye. It just ukushutha naye kuwumdantana mfethu. Mina mangishutha ivideo ngifike ngibhala iscript. Kuba ukuthi before shoota siyasifunda siyasibamba siyasipractice. After that mase shoota ke camera sibheka kwena uyashoota siyaqeda ibheka kumina siyashoota siyaqeda sibeka i-white shot sihlanganisa amalokhuzana. Thank you Amanda. Ngabe ngiqabula isiqhomo kuba useduze. Mase sengiya editor. Yayibo lonto. Ngifuna ukushaya wena kuma video khohlwa bafo. Yabona ke leyo uthi ufuna ukushaya mina kuma video apha. Mina umuntu ngimtshela mfethu sisakhuluma ku WhatsApp uma uthi sikhuluma ku WhatsApp noma ku TikTok ukuthi bafu. Yabona nje ucela i-collab mfethu. Ngicela wazi ukuthi uWC akashawa. Akahlulwa nje. Noma ngabe ubhala ivideo ethini, ungabhala ivideo ukuthi uWC uyahlulwa. Khona nje sake sasebenza nazo lapha eThamboville. Ingitshela ithi yabona nkabi yami lama video engwabhalile. Ngiyobe ngishaya uWC. Kathula ngathi angikho, ngathula nje ngayibhekela le. Kangilalele phelethiso ngifuna shaya ivideo enzima kabi ngalalela. Uthe kodwa sethi ufuna ukushaya uWC ngabe ngiyibhekela indawo zami ngoba phela ngiyazi uWC kwakashaya. Kanjani manje? Ngikashaya kanjani iChamp? Nedisiwe Wandile Mkhize yebo kunjani? Ngiyathemba ukuthi uyaphila amakhabazela. Oh ya. Wabe seshawa kanjalo umsuthi yebo ayabonga wabe seshawa kanjalo kundada hey ucathi kwenziwani la kuyadumela ntata yani houses lapho menzi Morajani WC houses my G ngicela ungifollow mina ngina 10 years so angikwazi ukusenda igift awomfethu ngicela ukuthi mfethu imission engikunikeza yona uhambe kumuntu ozombona la isend igift umbuzo ukuthi igift isendwa kanjani
mawusi uyayisenda yabo WC kwakhoza kuyena lo akekho manje uyagcina ukushutha nalo ihe wangasikhiphela ivideo lichitha update into yaso uyashala lapha bafethu. Let me just be honest with you. Safika lapha eFrance naye kumahe usaso advertisela ibrand yami inkosi yabhamba sasoshuthi izithombe nje sizokwazi ukuthi sim advertisele ibrand yakhe since ekhipha uhlobo lekhipha ezintsha. So mangifika lapha kukhona umahewu kukhona video engiyibhalile ngoba ngangisengazi ukuthi uyeza. Sase simoya munye nje ukuthi mangifika siye state le video fast okunye ke sekuyaqhubeka sekuyenzeka ivideo isihlini ngakumina. Ezabathi abulawa iweda bafethu. Sabulawa iweda kwakunomoya ngalendlela and into yangenza ukuthi ngiye embali khona kunomoya just that sasikade sihlelile ngakhansela ngoba ngangisebenza yabo ngabatshela enxeseni bafethu kusasa ngeke ngisakwazi ukuthi just imagine into ekade yayihlelwa mayisiseduze usuyakhansela. So the futhi mase sekusondele kwakuyini umgqibelo if I'm not mistaken the sekulesihlanu iweda yaphinde futhi yabheda ngabona ukuthi abona uma ukuthi ngiyakhansela nala ngithi ayingeke bafethi iweda ayikho right kuzobe ngazuthi mina isigwegwe or anything ngayi ayikafike lapha kwanomoya ngabona ukuthi makuthi siyashutha la kusogubhuzela thothi ivideo ayizwakali ubona qhumpama nje kugubhuza umoya ayibona ukuthi ke ihe wayisala sesishutha lezi yathombe ngisithombe ngimxavunile ngimthele just ukunikhombisa nje bafethu ukuthi namanye ama content creators simoya munye uyayibona lonto simoya munye namanyawo even though amanye nalomqondana nawo kodwa nje amanyawo simoya munye nawo and kuningi kuyeza bafethu mark my words maningi futhi nabantu engizazoke ngibaphathe sisebenze nabo as long as umuntu wena mfowethu engeke azangizele ngaleli khanda lokuthi unenamba eningi wara siyasebenzana naye yabo lona ngoba phela kubalekile impela ukuthi ucollaborate nomuntu onama followers amaningi kodwa into ebaleke kakhulu ukuthi kuhlonishwane kungabi khona ozobukela omunye phansi ngoba at the end of the day sonke siyazama. So wena mawuse uzoba ngaphezulu kwami sibe sisazwana lapho. So mina ave ngihambisa phambili lento ukuthi kuhlonishwane noma ngathiwa i-content wayiqala kunami mhlawumbe unama followers ayimillion mawungikhombisa ukuthi awungihloniphi ngikushiya phansi ngikushiya nje phansi siwasho sentombi zakanongoma bophe bafusha ngelingi igama. Indoda kabopha yebo mfoka Dlamini Amanda ngiyabonga ngeRose again sisandwa sami ngiyokuhlula khona khohlwa ngeke siyenze kwaleyo video mawuthi ufuna ukungihlula webhuti yagcina ikhokhile imali yakhe imbongolo wayengeke ngayikhokhi sengifikile khona le ndlela ovela uhlile ngayo bafu. Chakalaka, I like this guy. Thank you chief. Hayibo umfana nje uchakalaka wena shakalaka mina ngizokushaya ngempama tabula imoto awuzami mina ngizomhlula uDouble khohlwa uDouble singi undefeated champ akahlulwa kunjani nje kwi-content kumnandi kwi-content chief kumnandi kwi-content as long as u-creative nje mfethu uzenzela into ehlukile ayibothi i-content emnandi kodwa mawuzoba umuntu okopela into zabantu mawuzoba umuntu okopela into zabantu kuzoba nzima mawuzoba umuntu ongahloniphi futhi kuzoba nzima ngoba manje ama-content creators amaningi ayayihlehlela into enawe ngoba uhloniphi lento bengikhuluma ngayo ukuthi inhloniphi ibalekile. Can you collaborate with the real Careless on Ntshebe? Inkinga usegoli lo muntu mina ngiseMaritzburg kodwa nje sake sathi ukuxoxa kancane naye ukude mayesegoli ukude kakhulu mfowethu kodwa Amanda bafethu Amanda bafethu Sheleni ngicela uphinde uzame bafo sali dukulibona ihe ulichitheka hayi ngisazozama nika ngisazozama just that phela ayikho i-pressure angifuna ukuthi ngiyi-pressurize ukuthi okay ngoba kungenzeka ngayo sangasho ukuthi amahewu hi Double Sinkwa hello uratile phahla how's it going ma'am udonsa kanjani ubopha umlingo Jabulu Jule TV Faith you are so talented thank you bafo ngiyabonga nsizwa kithi kunzima kule content Double Sinkwa wekhada I love your work thank you chief kona kunzima mfethu kodwa njengoba sekutshela ukuthi content iwanzima ma ukuthi nawe uyafuna ube nzima kodwa mawufuna ibe lula izoba lula. Uhlala laphi? Ngihlala eMaritzburg inkosi yami Jehova ngcwele. Ngiyaphila oratile kunjani?
mfowethu isibonelo esihle kimi ngiyabonga bafasho asho likhulu kakhulu lawo mazwi imoto yami leyo ezobizwa ngekolo ikoloni Dabule sinkonke ngisacela ungifollow mfowethu ngiyakufollowa since kudala alright bafa yabo nje masuvala live ngiyokufollowa mfowethu khululeka ngoza sizobona indlu welubanza ngishimile nje ngawe yazo amahle masango eshe enkabi yami ubale intokazi ngibiza ngenkabi yami noma uyijongo amahle hayi sawubona nawe amahle ake ngisho njalo mfoka Mdima khamba kanjani mfoka Mdima have you tried to audition for a TV role ngake ngazama kanye ngashiya phansi le ndaba nje zoku-audition ngoba manje into engishaya futhi ngasuke ngafaka ama-silver yabo ngayibhala nanomzimba la ama-tattoo so endaweni eningi mangiye ngi-audition abayiview kwakuyivuka nje ngoba manje ngithi ngiqala ngikhuluma ngiveza ama-silver mase beyangidlula for sure but into engiyithandayo even though kungalona phela lo thando lokuthi I can do anything kuze ngibe kuthi hayi kodwa nje sengangazama endaweni eziningi makuvela ama-post ekuthiwa apply and stuff so into enjalo le bafethu hey why uhlezi ushaya ngazi ngikubona ushawa lento kade ngisho nje nduna ngithi angishawa mina Mzulu SA uyangiziba hawu kahle nibo ngikuziba mawuthini manje nduna yami umenzeni uDuba uDube bengifuna ukumfaka kulayini aqonda athi thwi hola kanjalo WC indoda omZulu ayibingelelwa kanjalo kuthiwa nje sawubona ayabonga KK icela ungifollow please alright nduna ngizokufollow sifuna ujabulana uthi Tawulo uped TT the boy my favorite TikToker thank you sir thank you very much my G Cynthia Pamela follow ayi ngeke phela ndoda ngilokutshente kodwa mawuyindoda awu ngiyasho nje ngithi ngizokufollowa hawu iyo le hlobo yayithi ngisho esikoleni lo iqina uthisha ibanga umsindo athi uthisha kuthulani ibanga umsindo ikhuluma ikhuza abathi uthisha agcina uthisha seqhunyelwa ikhandi bowa labo Cynthia Pamela kanti unjani ndoda noma isizulu awusizwe I will follow you sir I will follow you ungangicasuli ke manje Bloemfontein do the face you did at school after after eating bread mfethu hayi bafowethu athi ngibona ngithini la nase ngeke ngiyavalelisa ubaba siyakuleka ubaba ibiluna sengiqobe ingoma embili ke manje akusamsana uyamazi unomfundo mo wenomfundo mo kusho ukuthini ukuthi double uped isizulu nje lesi nduna iyazisho lento unomfundo mo wena kanye kusasala unomfundo mo yawazi lo shuni unomfundo mo uyena kanye kusasala unomfundo mo thank you Amanda ngoba mina ngimthandile Amanda iphi intombi yajabulana ayisekho sizamshiya zonke ujabulana intombi hayibo lo muntu ekade ngimlokhu uzalana kade ngim-accepta la uthando khalale maswe nengiyofuna uthando kodwa ugood kwi-acting bafu ngiyabonga mfowethu ngiyabonga zalo lami yabona masizwa amagama kanje bafethu siyaqhuqhuzeleka thank you nduna kanti sikubonaphi njengabalandeli la nihlala khona mfowethu abalandeli bangampela bake ngibone mangipostile
ngithi ngizodlula endaweni ethize mase beyangibona mase siyashutha. Oratile, can I join? All right, send a request, ma'am. I will accept you. Send a request. Ayibo, kwenzekani la? Hey, yabo labo TikTok abalokho uzayo. Ubaba siyakuleka. Ngoba konke mbonambi yini namfene. Iyagqoka imfene yakini. Iyasifaka isigqoko. Cha wena ke la ugogo wakho mayifaka nesigqoko. Uphi uDube bo? Wawumbona apho uDube. Uzomthola la umbona khona. Hayi bafowethu. Inhloko sekumele ibuyithi ukuhlukana nesixhanti kancane. Semele ibuyihlukana nesixhanti inhloko bengizonibheka. Ya, ngiyabona ukuthi nisaphila bafowethu. Ngiyajabula futhi nisaphila, ngiyajabula nangemcabango eninayo mfowethu ngecontent le ebengishaya nje recent days. Niqhubeke nokuyeseka iDoubles bafethu izoqhubeka ifake nayo ispan la sama video. Yayibona lonto. So yeah bafethu ngiyabonga kakhulu. Nani niyazi ke mase sengizovala live. Khumula isigqoko. Angigundile mfethu ayibo ishintshebe yami. Ayibo ishintshebe ukuthi gudlaphi yes. Ngiyoze ngigunde kusasa. Angifuni ukuthi nginivezele mama la ukuthi kwenzekani kodwa engingakukhombisa kona ukuthi angigundile that is why ngiza engadla isigqoko. Ayibo lonto. So yeah bafethu nibe nobusuku obuhle. Nilalele kahle mase senilala. Ngiyanithanda kakhulu inhliziyo yami yonke. Inhliziyo yami yonke bafowethu. Ngiyabonga Amanda Nkosi yami. Nginithanda ngenhliziyo yami yonke. Yeah. Lo ovalelisayo usicebi umfoka ngobese. Owaziwa ngoMr Qalazo waqalaza iqulu eqojema uqhubela abaqhubozi beqonde kubaqhubozikazi ngiqala emqaleni ngiqede maqakaleni qede ngiqonde ngqo. Obuyaziwe ngelika Dabulisinkwa. Owawe weni washayiwewe kwagayiza abantu bathi mbambe nimixhaka Samson noBenaya bakuyiBhayibheli. Ozalwa insizwa uphangana zonke ziyamjeqeza inqene ukumqonda ngobe necala ukuqeda ukudla komcimbi. Inkosi ayiqedwa abantu benkosi. Nibe nobusuku obuhle.